Impilo Lova. Okay, mama. Ai, vamos montar nessa casa que daí precisa. Keza ya nweni. Ai, vamos que. Unafuna ukuthatha ibhanza manje. Ai, mas eu não me espero. Ngitholile bengispeke. Yabo ukuthi bese safe masigimbi. Safe. Yeah. Unasokubamba ibhamu manje. Ai, bo ngisho ngibone ngawe nemaphuza ke. Ubone mina, ubone kuphi? Bo awusiphathi ibhamu. Ngabani? Mazongidina. Okay. Uthi okay kwa. Hayi, ngempama. sohle umshado. Bophisa ke this time. Ngokusa abantu basaphela phela labangani bawo. Tolo hamba ukugeza. Hambe ngiphi? Hamba ngifuna ukugeza. Awuzomhlanyela ngiyogeza kuqala suka. Ngeke, hayi bithi. Engize ngawe wena. Mawulwa nami. Asingiyolala. Wena la kho chombo kuphi izolo? Bengikuphi kanjani? Yo chomi shembe bangikhumbe ngiyibhama izolo. Ende wena bongekho. Danga nawe khani ungitshela manje. So uma ngiyenzeni like ngiyenzeni? Bekumele sibalande. Azange bakulimaze mawurati chomi yaphila. Azange bakulimaze. Phela bashwela kabi labantu. Bacela bakusukela. Bayisusile lento ne. Plus khona umuntu engimaziyo. Yeah. Dilavele vele yabo uphatha intshiza. Hayi mase simthole Chuma. Should my thola yena njengamanje. Choma angeke phela lento baleka isiphele. Angeke isiphele. Hey wena uyaphuza la. Awuza la. Dala kukhuza ngalomngane wakho ne. Dala kukhuza ngalomngane wakho sengiphathe ibhamu wena manje. Sengiphathe ibhamu wena manje. Ngena futhi ngihamba nobani? Emani uzocorrupt lo mngane wakho lo. Uzocorrupt lo mngane wakho lo. Ayeke ngiphiza ngikhuzana nawe ne. Wena nje bongirasela la last time. Ongirasela last time nje uthi ngiyakudebengi mara wena sohamba nabantu abaphathe ibhamu. Mina ngingakhuza mangikubona uhamba nalabangani bakhe abadublana. Hayi asiyeke yama sibeke eceleni sikhuluma ngeyiphi. Asiyeke yamsikuwe manje. Sikuwe manje. Sikuwe manje. Wami uyapho. Hey, wena, wozala nganyaka ngizana nawe. Wonke lamalanga ibhamu zakhe sihlala la. Eish.
nje ngicabanga ukuthi ngibuleke ngesithathu esinye. Bosa yami ngakutshela ukuthi hayi sabamnandi baphethe mina ngesibangena phela Angikho happy sana. Kube lamaswatshelo wakhona kube shayebo ma 40k yeah manje 20k ngiyenza dolo 3000 bosa lami khuleka ngishona isinayo enye siyikhaya futhi eguqa my bosa siyangibusela ngingakangithinti ngingakakwadi bosa lami yila teka la yithi mina ayeke ngishaya umthetho ushaye ngijwayela mfo awungiva wena yi guqa wena lezi nje lezi khuleka bosa mina ngiphethe umthetho mina ngempama ina ngisheshe niyo yini ngimele nani abantwana basipheke uyathandaza umfana yini futhi ngiyinsiza ukuthi nimjoyine ucane u2 ngakangikwathisi angafuni ukuchitheka ne ladies first yewena ngoma ngathi siyabani hlale phakathi tek masaphakama yewena bokuphi no ukuthi my email me pressure mail ubani obalekile phakathi kwemedia yakho nami razor play manje ukuthi ishimile yazi hambanda usiphathele futhi uzovule lapho le 4k funa madiba funa madiba ngenge sana yini ngathi nizofuna impi nina la Sorry man, yazi bengidinga ifavor Joe. FIFA yani Khona mani ngidinga intshiza. intshiza yini ngathi wena iphoyisa wena uthumele ekhata wena Iphoyisa ngiyacela ngidinga intshiza Joe. mina ngakuthemba ngani okay ngikaya 5 reason okungakuthemba Joe, khona ngiphethe okuncane la kimi. in okay hey manje ngiyakhuluma manje okay sazana ngithi gale ntshiza yafutheka lapha ngwami uyangizwa ngijwayela amanyala aba yeah okay inomadumane yazi bakangifuna la ish maye nginika 1 Hayi right Yakwazi ukukhokha? Ngiyakwazi ukuzama. Sizobona phambili. okay manje bheki ngiyagaya phuma le nenyale ane Very sure. konje angaze ngithi sure ba vai sure Sinabona le strad bona abantu abazuza lethwa njani ngakule yabo hlala indawo yiwa ngibheke bamba manje ngihlala le Wama nje ngomathampane la. Kibana leo shit that's Ya, wena usathatha isiqiniseko ukuthi khoma uzoyenza. wow Uzoyenza.